Yazi mangibona le picture kanje ngibona izinsizwa zakwaGoqa zihlangene zaba nombono ukuthi akwesenze something nge-image kaKhuzani, especially ku-TikTok. Kuwona wonke ama-challenges, ama-attacks, iy'nhlambo, ukuthukwa, kudonsa kwegama lakhe lihudulwe phansi, bekho umuntu abayithandayo, nobani nobani nje. Nabane mlo betshekile, nanobuso obupocokile, befike bezokhuluma ngoKhuzani. Abantu ababonakala ukuthi kuyasukumeka yizo lezi nsizwa noma lapha esithombeni engaphelele, and zikutholile ukugxekeka, ukuthukeka, ukuthunazeka ukuthi ikhuluma nje uKhuzani. Nakhona ay'khulumeli uKhuzani, zikhuluma kahle ngoKhuzani, zibeka imibono yazo ukuthi thina uKhuzani simazela ini, ikuphi okuhle uKhuzani asekwenzile endimeni kaMaskandi. Abalandeli bakhe uKhuzani bamazela ini, bamthandela ini, yini abathi uKhuzani mayenza bemeseke. Babeveza izinto ezinjengalezo, kodwa bezikhona iy'nkulumo, kukhona iy'nsongo ey'bhekise kubona, uku-challenge kwemisebenzi yabo, ukuphucwa isinkwa etafuleni besenzela iy'ngane zabo. Kahle kahle babengatholi lutho ngalokho babekwenza. Kwakuwudanki nje ukuthi benze lento ngothando. Akukho ababekuthola, akukho ukubongwa, ayikho i-recognition. There is absolutely nothing. Baspenda iy'mali zabo ezokugcina ukukhombisa uthando ngomsebenzi kaKhuzani, nanokuthi bathanda indlela uKhuzani onomoya ophansi ngakhona, the way asiconducta ngakhona. Yibo abantu uma kuthiwa kusempini, yibo abase-center kuyo impi iphakiwe ibhekiswe kuKhuzani, ngoba wasekuvelile sekubonakala ukuthi kunomkhankaso okhishiwe osuhamba nemali phakathi ofuna ukucindezela uKhuzani. Kwase kuphakwe nama-TikTokers, ama-influencer angazi lutho ngoMaskandi, azi lelo qhawelela alithandayo kuphela ukuthi lona liyavalelwa kunjani njani. Bangena ngenxeba-ke, especially-ke iRasta selivule inkundla yokudelela nokuthunaza nokuthuka uKhuzani nawo yonke indlela uKhuzani ayiyo. Akekho umculo kwaMaskandi wakwathiwa ngaleya ndlela. Umculo engathi wakwaba nama-challenges before insizwa leyo uMtshengiseni seyadlula emhlabeni, uye nayo ekuthwala kanzima, especially for Sangweni uMgqumeni. I'm sure kukancane lapho uGcwensa ayenza khona izinto kungathuleki. Kwakuba accident after accident or incident or whatever igama lelo, kwakukuningi kungapheli. Into eyenza ukuthi ngikhulume ngale picture nalezi nsizwa ukuthi angisho ukuthi umuntu ngokomsebenzi wakhe awenza ngokuyithandela wakhe ikhona into akumele ayithole ngalokho. Angichazi kanjalo. Ngichaza ukuthi uKhuzani wayefaka ama-live, wayechaza into engaphili, ephendula abantu ku-Facebook bemuthuka uKhuzani. Bayasakwazi uKhuzani ukwenza izinto, yonke into besethi uyayithinta uKhuzani besixeko. Bazi bambangela isigcwagco nje oKhozini kuyingoma yonyaka omjolo, because uma nokho nikhuluma into ngomuntu igcina iphasa kubanye abantu. Khona abantu abakwazi ukuyicabangela, abangakwazi bona ukuthi becabanga into, abacatshangelwa abanye abantu bethathe lokho kushoyo abanye abantu ngoba bayabethemba. If lento ishoyo bani kulungile. Neqhawe elithize-ke ley'bomvu belinazo iy'nkulumo ezikugqugquzela ngandlela thize ukuthi hhayi futhi i-right lento yokuthoka uKhuzani. Wakusetshenziswa owendlovu kulusa uKhuzani kuthiwa akaphume. Siyakhumbula ebhalile omunye ubhuti ethi uzowehla esihlahleni nokusasibunjana azi nani nani, ngoba wayesazi ukuthi sekunomkhankaso omusha okumele uyocenzela uKhuzani indaba yengoma yonyaka. Aphinde futhi uba nomkhankaso wokumvalela kuphi oKhozini, ngoba yini uKhuzani lapha afohla khona kuba nzima kakhulu, uyosiza ngakho kumvalela. And futhi uba wangena vele wayolibhodloza udonga vele angena phakathi awushaye unyaka. Kodwa ngenxa yokuthi imithetho abantu abayibekile yayisibahlula, bangasakhoni ukuyimela,
kwamele kukhandwe ini izinto ezintsha. Ngingaba buhlungu-ke nokho uma lezi nsizwa ugcinakala zinganakeki, zinganothiseki ngendlela okuyiyona yona. Amagalelo azo ayamangalisa. Ku-TikTok ziyalwa lezi nsizwa, ziyapromotha, ziyatusa, zihlanganisa abantu ngenye indlela enenkosi phakathi, ngenye indlela enzima ebusisekile. Ngomunye wabantu ezangenza ngawu-appreciate umsebenzi kaKhuzani, nga-appreciate everything uKhuzani ayenzayo. Nezinto angayinakile ukuthi mina sinenhlahla ukuthi kahle kahle kunomculo nje ngoKhuzani ngomaskandi. Leyo nto yaba double ukuthi manje wow, sinomculo nje ngoKhuzani kahle kahle ithalente analo Khuzani ne-privilege ukuthi usasekhona wenza kahle. Engathi asibonge enough. Ezinsizwa zawufaka lowo moya loyo wokulwa ukuthi cha, Khuzani akungenzeki okubi egameni laKhuzani, zola ngempela. Angeke ukuthi iy'nduna somewhere azilwe yini or azenzeni iy'nduna enough, kodwa kubantu abalwayo angaze ngibone umuntu olwayo njengalezi nsizwa. Umnguni lo umfaka uKhuzwayo omunye naye osethole ukukhuluma ongakazi uzokubona the way ngempela okwenzeka ngakhona empilweni yakhe ngokuthi nje ulandela uKhuzani. Kunezinsongo ezihlale ziphuma zibhekiswe ngakuyena, and uKhuzwayo akusiyena nanomuntu othi uma eyiveza kubantu aziveze nje umuntu mhlawumbe engathi unekhandela kanjani. Umuntu oright, unomoya ophansi, ukhuluma ngomsebenzi kaKhuzani, uyaphusha ngendlela aphusha ngayo makuvotwa, hlele khona uKhuzwayo. Ko-TikTok iyabonakala imisebenzi kaKhuzwayo. Akukho lapho omunye umuntu ongena khona kwelinye iqembu, kodwa uyithola esethukeka edifenda, ekhuluma nakhona asuke edifenda, usuke ebeka amaqiniso egameni kaKhuzani, usuke ebeka amaqiniso okuyiwona wona, ngoba kunabantu abahlela ukuthi kuphikiswe yonke into esuke ikhulunywa ibhekise kuKhuzani ukuthi hayi le into ayikho, hayi ninamanga, lokho akukho kanje. So uzibuze ukuthi kungani kunabantu abahlayela ukuthi sizogqilaza yonke into ethinta umuntu okaguqa, sizophikisana nayo yonke into umuntu uthi uncoma uKhuzani, while abantu befuna ukugibeza omunye umuntu. uKhuzani unetalent, uyacula, ulive, uyadlala, abacula abaningi abangasakhoni ukwenza. So ngalokho uKhuzani kumele afihlwe ukuthi uyakwazi ukwenza konke lokho. Mayicula ingoma yakho uKhuzani icula njengoba injalo, abanye bakhona ukucula lokho. Manje kumele kwenzakaleni ngalokho, kushintshe kuphi? Bese kuba nabanye abaningi ostomza abawuphusha umsebenzi kaKhuzani. Mina yakhuba they are doing great job ukuphusha umsebenzi kaKhuzani. Baningi abanye bakhona, ngithathe laba bambalwa abaziyo ukuthi abazwayo ukuthi hayi obani hayi bayaphusha, basebenza kanzima. Kodwa hey, iy'nhlambi ezinokubhekela ingane yabantu, mina yakhuba angazi ngokuthi nje uzenzele iy'bongo kaKhuzani, kodwa ayikhathali ulokhu eqhubekile elo. Manje-ke engizama ukukhuluma ukuthi-ke kuyoba kubi uma abanye balaba bantu bengarecognize-eki kwithimba likaKhuzani, because uKhuzani I'm sure uyaba-recognize, but ithimba esondelene noKhuba if ingaba-recognize ngendlela okuyiyona yona kuyoba inkinga. Ngiyazi ukuthi abaculi kunabantu ababeka i-razor fence la ukuthi kusondela abantu yaKhuzani akudluli bani, siyakwazi lokho. Kunabantu nje abangama-bodyguard abangafuni ukuthi kusondela abanye abantu because besabela ukuthi mhlawumbe uKhuzani usuke ba-recognize kakhulu, mhlawumbe kudluleka bona, because abanye abasondele kuKhuzani ngoba bemthanda, basondele ama-benefit ukuthi ukuba uKhuzani kufika nani. Sekaba nje into ebuhlungu mathiwa laba bantu abalwa kangaka ayikho nje into encane eba-recognize-ayo. Sengikhuluma in terms of ukuthi besizakale
into enjengamathikithi makunemicimbi, into enjengamavoucher ukuthi hayi ngizohlala la kanje kukhombisa ukuthi these people have been fighting okwangempela. Labantu laba badela iy'mpilo zabo belolu khuzana, badela konke. Akunabantu abaphumela obala njengalezi insizwa zakwa-NIU nabantu abafana njengokhuzwayo uSisu Storms laphana nambiti abekho, angibazi. Bakhona abanye abakaveli kimi, nabo bayala benza the same thing. So if mangathiwa abantu abanjengalabo abayitholi i-recognition okuyiyona efanele, ukhuzana uzobuya azokwenza ama-live lokho echaza bemthuka waya cause asibabonde labantu laba aba-appear laphana ey'teji nokhuzana ngabe zinduna ngabe yini, asibabona okudefenda khona ukhuzana. Thina siyibona nje ama-yellow ball nje laphana nani asazi ukuthi kwenzakalani. Sibabona nini o-NIU, sibabone besendweni nokhuzana sibonde hayi yes uyabarecognize. Akwenzeki lokho ngoba yini, kunabantu aba-gatekeeper-ayo ukuthi ukhuzane kube ne-access eduze kwakhe. Khuzane iziciko ezinye izinto akakwazi ukuyikhuluma, kodwa abantu abaseduzane naye yibo kumele benze izinto zenzeka. Kodwa-ke yibo kanye abantu abavimbayo obonayo ukuthi ukhuzana bamthandeli ukuthi uthandwa abantu, bamthandela for their own benefit, bafuna ukuzuza izinto ey'thize. Kuyoba nenkinga ukuthi abantu basebenzile kwi-grand level. Uyawazi ukugandaganda lo oqalayo ugubhe uqhrise iy'hlahla before kuzofaka i-gravel, before kufika imishini igandayo lapho gcina sekunetiyela ngelinye ilanga. Laba abafowethu laba bakwenzile lokho, bayivulile indlela. Nobani ofuna ukukhuluma ngokhuzana angabi nayo inkinga, angatholi ukusaba ukuvela ku-TikTok. Bakwenze ngoba icelo umsebenzi loyo. But bakuphi, sibabonaphi, babekwe kuphi when it comes ey'ntweni kakhuzana? Where are they in terms of recognition? Amavidiyo nyala makuhlangene lapho kuhlanganwe khona bakuphi? Phela iyo abafethu laba abalwe ngempela futhi bahlale bethuka usuku nosuku. Bayathukwa nabanye, bayathuka angimazi, abanye abavile, abanye mhlawumbe abaqamile kakhulu emehlweni abantu njengalabo, nabo benza the same thing. Kodwa laba yiyo into yokuqala including obani okhuzwayo nabanye abaningi ukuthi cha sikhona ingane zakwethu sizolwa la, hayi sivume ngokhuzana. Akumelanga sikhulume izinto ezi-obvious, izinto ey'sobala ukuthi umuntu okwenzela kahle nawe ungamkhohlwa. Umuntu okulwelayo ovikela igama lakho okwenza okusemandleni ukuthi uba right lapho sokukhona. Egcina kosuku kuyoba khona izinto okumele uzenze zibhenga kuyena. Nalokho kuba nezinto ey'thize ezenzakalayo ukuthi abantu bona abatholi lutho ngalokho. Iyo nje into unfortunate ngempilo ukuthi kwesinye isikhathi usebenze kanzima ungayitholi recognition. Not ukuthi ukusebenza kwakho kwabo ngalokho sekufanele bekhokhelwe. Cha, kodwa kusalayo i-impact nento abayenzayo iyabonakala futhi benza umsebenzi omkhulu okudlula imisebenzi ey'nduna ey'thenjiwe ezaziwayo ukuthi obani. Hleli kuma-VVIP laphana iphuza labo goloko bakhona babiza nama-whisky laphana kukuhle. Makudefend ukhuzana basuke bekuphi? Suke zikuphi lezo nduna lezo? Ziqhama sezokhuza abantu abathi bavela ukhuzana mabethiwa bathuka inhlamba. Bamvikela nini bona ukhuzana? Kusuke kuyinini lapho bamlwela khona openly, because bona bafuna ukuyishaya ngapha nangapha. Abaveli star lapho ukhuzana masethuka khona. Awuboni ividiyo, awuboni live, awuboni ma-comment abo, hlala nje bekuma-meeting. Kuyoba kubi ukuthi mhlawumbe mangathiwa amadoda awarecognizeki ngendlela kuyiyona bese kuba nokugive up okuba kuwona elinye ilanga. Kuyoba buhlungu emsebenzini kakhuzana, uyo-affected. Lokho ngithi angikusho nje ngikuveze ukuthi akurecognize abantu abaseqhulwini, abantu abenze idlamlenze yabuyela kubantu njengoba nje kunemfaniswano, njengoba kunama-event, njengoba kuwiniwe nje kade kufoto kwi-Song of the Year, kuliwa kangaka, kupush album yenza ayimanga ngenxa yabantu aba-on the ground bedefenda ngishelela ukhuzana, benze konke okusemandleni ukuthi not in the name of ukhuzana sikhona. So bekuyilokho
ungakhuluma kuze kushonelana. Kuningi umuntu vela asuke efuna ukukubhodla naye afuna ukukukhipha ngenxa yokuthi asilwi siyakha lapha siveza ama-point abalulekile. Ama-point abantu abaningi abanawo abaye bekwazi ukwakhuluma because abanye abantu abanawo amagathi, abanaso isibindi sekuveza izinto. Thina asikwazi ukuhlala nento okumele ivele kubantu abantu beyazi yazeke emphakathini. Yona indaba injalo-ke ayijiki. Nisale kahle.